Evening. Greetings to you all. Welcome back to Engaging Life, where life matters. Don't forget, catch us with TikTok, Engaging Life, YouTube channel, More Zan Music. We also a mini who sports, Ibandla Lekofes in and the Christ our Rock of Salvation, Ganye, Mighty Vision, Benginti Sana, Watene Buneyona, a cross. So now, Sipete Baba Wesizwe, Baba Blue Nation. Amen. Ninjani Bishop? Siyaphila presiding sicela ubingelela ama-viewers waku Moza Music nawe Engaging Life and usho ukuthi nasi isizwe sakho, why we here? Ngiyanibingelela nonke babukeli beZan Music Live. Egameni lika Jesu. Cha, sibuthene la John Dube kwaMashu sizobungaza kanye nabantwana bethu youth day yabo bebene sports namhlanje behlanganyele nalamabandla amabili abazalwane basesiKhoveni nabazalwane be-Mighty Vision. So ke nje bekukwakha ubudlelwane bazalwane abakhonzayo ukuthi sazane kangcono sakhe nje ubuhlobo ukuze sikwazi ukuthi sihambe kanye sonke endleleni kaNkulunkulu. Even nakwezokuncintisana ke nje kube that healthy competition ephakathi kwamabandla eyakha ukuzwana phakathi kwethu. So it was all about that. No, siyabonga presiding. And siba interview labantwana. Yeah. A lot of questions esibabuze bona, but there's one question abahlele kuyi-answer. No, athi ngiyibuze ngafa maybe bona maybe presiding ngi-answer. Uzobe ukuthiwa kulabantwana. Okay, yini ispace enibona ukuthi nina as young people can occupy within the church? Isiphi space bona abangabona ukuthi bangakhona ukuthi occupy esontweni benze kubonakala ukuthi bakhona esontweni. Okokuqala nje kufanele kuqale ekukhulisekeni kwabo mntaka baba njengoba beyi-youth akumelanga bazazi ukuthi ba-independent, kodwa uma beyi-youth basuke besadinga abantu abadala kunabo ukuze bakukhulise so that they can be able to occupy the space okufanele basi-occupy. In fact asibakhuliseli ubusonto kuphela kodwa bakhuliselwa impilo yonke, ukuthi impilo kumele bayiphile kanjani ngoba impilo ngaphandle kaNkulunkulu ayisiyo impilo. So lokho kubaletha ubahlanganisa, it gives them i-guidance right ukuthi bakhule ngendlela efaneleyo ukuze bakwazi uku-occupy ziningi izinto. Azigcini endlini yesonto, ziyaphuma ziye emakhaya, ziphume ziye emphakathini. So uma abantwana bekhuliseke ngendlela efanele, then bayakwazi ukuthi bakwazi ukwenza izinto ezi-right nezenza ukuthi umphakathi uphile kahle, kube nokuthula, kube nayo yonke lento efanelekile. Bagwemeke nasey'ntweni ey'ningi ezifana nokuthi bazithole sebe-addicted ezintweni ezingababulalela ikusasa labo. Yeah. Before we let you go, because we know that you have to prepare for tonight's service. Yeah. Kuba bonke asiba-interviewele ubuholi kanye nebandla. There's one common language abayikhulumile. Fundamental education. Yeah. Then yabuya ingqondo ukuthi yivesi okanye language or i-seed oyiplanta within the ministry ukuthi imfundo fundiseka within the ministry. By so saying, marking back Youth Care 1976, 50 years anniversary, was the fight worth living or fighting for checking now? Yes.
Sibonga kakhulu nje kulabo ababamba iqhaza ngaleso sikhathi ize kwakunzima. Yeah. But bayiphaver indlela ye future yabantwana bethu ukuthi bakwazi ukubaleka kwemfundo ukuthi ibaleke kanganani imfundo. Ngiyakhuthazwa kakhulu njengoba kunaleli holiday lika June 16 vele it's all about that ukuthi abantu babe reminded of where they come from. Kuliwe kwachitheka igazi kulwelwa ini. So that we need to continue emphasizing or reminding them, even nalaba abasanda kuzalwa abangazi ukuthi kwakwenzekani ngalo 1976. So that was very important ukuthi libe khona leli holiday bakhumbuze abantwana ukuze bakwazi ukuqina ekufundeni, balazi kusasa labo nanokuthi hobani abantu ababasiza ababalwele ukuthi baze bathole lenkululeko yezifundo abakhona ukuzithola njengamanje. Hayi Bishop, uyibeka kahle. Education is power. Is power. Yeah. Now in youth desk yala across very powerful youth desk. Ngibuza question lapha youth desk ukuthi kana uma checka lapha ku Exodus uzothola lapha na eRefedima. Yeah. Lapho Moses wanikwa instruction ukuthi aphakamise isandla sakhe phezulu as a leader. Yeah. Once aphakamisa isandla sakhe nina bantwana baseIsrael nizonqoba. Yebo. So working together uphakamise umholi isandla sakhe nina nizonqoba. Niyanqoba noma kanjani ngoba ukuphakama kwaso as their leader kusuke kuzosiza bona bonke. Yes. That is why kumele bamsupport bangazami that one ithi bangazama ukuthatha induku. Yes. Yeah, ngoba uma abantu abasha sebezofuna ukuba independent, like I said before, befuna ukuba independent within the ministry, then you'll end up having ama-ministries ayi-two. Yeah, ema-vision ahlukane baqaye babhekele kanti nabo they are part of the leaders okumele zilwele towards fulfilling i-vision yomholi. So uma ngabe uMoses ebekade nikwe induku ukuthi akalwe leyo mpi ayilwayo, uma ekhathala uMoses while kusase seyithemu kaMoses, Yes. kufanele ba-assist uMoses until kuze kube isikhathi sikaJoshua. Yeah. Kumele baphinde ba-assist uJoshua. So ihamba kanjani? Yeah. Siyabonga kakhulu. Hayi angeke sisasho okuningi sekuvalile bese nje ngithi hayi khuma sesivala umlayezo kumbukeli we-Engaging Life nakusizwe sonke sika Zion. Abamthemba uNkulunkulu abantu bonke ngoba bonke bangabakhe. I remember eBhayibhelini uma uzobheka uNkulunkulu ezosebenzisa umPheresiya engakazalwa ukukhuluma uIsaya. Yes. uNkulunkulu utshela uIsaya ukuthi ngesikhathi esithizeni isizwe esithile esasamukelwa njengokuthi akusisona isizwe sikaNkulunkulu ngoba kwakwazi ukuthi uIsrael isizwe sikaNkulunkulu. Yes. But uNkulunkulu wambula kuIsaya ukuthi kwesinye isizwe esingeyena uIsrael kuyozalwa umuntu wenhliziyo kaNkulunkulu ogama lakhe linguSirus. Yeah. Kwandlula 160 years leyo prophecy ifikile wazalwa umuntu ePheresiya onenhliziyo kaNkulunkulu wethiwa igama kwathiwa ubani uSirus. Ngamanye amagama lento ithi uIsrael kwakungafanele azibheke yena yedwa ezikuthi uyisizwe sikaNkulunkulu, but lento yayisho ukuthi uNkulunkulu is a king of kings, is the ruler umhlaba wonke. Yes. Uphansi kwakhe. So ke abantwana bethu mangabe sibafundisela lokho ukuthi abahlale kuNkulunkulu bamthemba uNkulunkulu. Noma ngabe isizwe noma ngabe umhlaba wonke uyalahleka njengoba silibona nje nezwe lethu South Africa ukuthi linjani njengamanje. Akekho ongalungisa ngaphandle kokuthi ku-intervene uNkulunkulu kuyo yonke into yethu. Then izolonga. So abantwana bethu abasha abaqine ekuhlaleni kuNkulunkulu bangaqhelelani naye. Yazi uyibeka kahle Bishop. Ilento sibiza i-paradigm shift ke manje. Yeah. Ngoba ulwandle lavuleka. The only reason ulwandle livuleka kuNkulunkulu bengasi miracle. Ebantwini bokuyi miracle. Uluvuleka as a rite of passage. Undlulanize kuJehova. Yes. Lalelani, every Thursday 6 until 9 the Sons of Azania. That's why you catch up the Engaging Life. Sina Pastor Tundu, Pastor Chris Khatebe, no Pastor Musarambata. TikTok account Engaging Life, YouTube channel More Zan Music. Don't forget
Zopakamista, it's still number 1 song. Good platform here, Mozan Music. If you can check, you'll see it's still leading. Zopakamista, we're still here. No preceding PE, Mkaka. We thank you, leadership. iy'talo zasezulwini. Amen. Engaging Life sibuyile again sisendaweni la kune event khona uNkulunkulu uyazibonakalisa kuleli bandla ngendlela emangalisayo. So sibize one of the leaders here. Ngizofuna ukuthi azisho ukuthi ubani igama nebranch akuyo neposition nayo within the church first. Then ngizoza futhi kuma questions ami. Okhulumayo Senior Pastor Mpokwane, uSecretary General weChrist Our Rock of Salvation, ngise head office eNdlunkulu eNewcastle. Headquarters. So umabhalane wesonto ke uyazi yonke into ezakala. Into engizombuza zona manje ukuthi amanzi akhona unawo. Number 1 ngicela ukubuza. Nizizwe njani nenza le event today? How was your feeling ngale event? Feel kanjani? Sijabule kakhulu sibona abantu abasha beyimisela. Ukusijabulise kakhulu ukubona amabandla asezayoni ehlangana kunokuthula kunokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ubunye kakhulu esiye sakubona ubunye kwabantu abasha badlale kahle kakhulu bengazathi bakhonze bandleni elilodwa kanti amabandla ahlukene awu3. Yazi ilento eyokuthi amabandla ahlangene so ayitholekanga yazi SG ne usually thina amazulu sihlangana emilindelweni yabo sidudana lapha ngomlindelo ngeingoma kodwa nina la eDurban ni decide ukuthi asihlanganeni singamazayoni for one vision just to play sport. Yini lezokuthi nicabange kanje nicabange such a beautiful idea? Isifiso sethu ukuthi asifisa ukubona uZiyoni efa kuphela iphupho lika Ziyoni. Sithi asihlanganisa abantu abasha basezayoni bakwazi ukuhlangana noma bese groundini bengekho ezimbizweni ukuze uZiyoni aqhubeke njalo ayiphambili. Bazi futhi nokuthi uma bekhonza uNkulunkulu bayalithola nethuba lokuphinde badlale futhi ngoba basebasha. Ngiyayithanda eyokugcina question yazi ne 1976 ne bathena 50 manje labantu bebatoyitoya ku 1976 ne and then uyini ozothi kuba intsha melithathe kulaba isikumphetho kulaba abathena 50 bebatoyitoya back in the days for inkululeko yini umphetho abangawuthatha kulabantu? Abantu abasha abangakwenza ukuthi eSouth Africa izinto abazifisayo nabazibona ukuthi zizobaphumelelisa bangazenzi ngodlame kodwa bazenze ngendlela eright ukuze bakwazi ukuthi bakhule kakhulu. Abantwana bethu bangayiphendula iSouth Africa ibe yilento efuna uNkulunkulu. Yingakho sibahlanganisa ekukholweni senza sure ukuthi abantwana bethu bayalalela izwi likaNkulunkulu bahambe ngenkambo efuna uNkulunkulu kumuntu wakhe. Yabona ke SG ukhuluma wona uye nje kuphela kwibithavu wakhuluma ukuthi straight kubuza into ukhuluma straight. Siyabonga SG sisazoba nawe la. Amen. Sikhona nje ingane zakhe sezozibiza interview sicela nje usivumele nje siwenze lo msebenzi ukuthi kena baveza maybe khona ozofana njengami la athi ngifuna ukupresenta njengopastor Chris ungasinika nje lo permission. Sibonge kakhulu usinika ithuba. Amen. Siyabonga. Ulinda makathi yahlabelele endlini ngiyehlisa. Haleluya. Ayisise inkonzweni yabantu abasha bazalwane. Ngiyambonga ke uNkulunkulu baphathi babantu abasha ukunginika leli thuba ngizoxoxa nabantu abasha. Shandu ya nami ngibona ngimusha. Haleluya. Siyambonga ke uNkulunkulu. Presiding engibonela kuma messages there is a light at the end of the tunnel, because if thina abaholi we feed them nestam noma yogurt, they will enjoy yogurt. Noma sebabadala they will still enjoy yogurt.
So kuyafuneka ukuthi lesishintshe imenu kancane ukuthi leli lizwi alingabi yogadi kodwa alibe imbasha, ngoba kuba buhlungu ukhulume ngezwi ongalikholwa. Ngizophinda lokhu, kubuhlungu ukhuluma ngezwi ongalikholwa, ngoba nje mina mangicala ukuxoxa ngithi kumele siqale si-understandane ukuthi uNkulunkulu ungubuthathu. If you don't agree kulokho, asihlaleni phansi siyekele indaba. Okwesibili ukuthi uMaria wakhulelwa ngomoya. If you don't believe that, asiyekele. Okokugcina ukuthi uJesu wafa wavuka. If awukholwa lokho, asiyekele. Hallelujah. So-ke abantu abasha kuyadingeka ukuthi uma uyifunda ulikholwe, ungalifundi ngoba usehlelweni. Ngiyakusho lokho eklasini la ngifundisa khona ukuthi uyahlupha umuntu oya ezwini ngoba sekabona iprogram. So ukrema amavesi. Hallelujah. So-ke bantu abasha, nginalento presiding yokuthi now it's time to study the Bible. Not just to read the Bible, but to study the Bible. Ngoba mhlawumbe ekulifundeni understand lo nkulunkulu ofunda ngaye, but once you start to study, you will understand uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. I'm disappointed angibona amadayari. Amen. Mina ngabe ngiyabhala engikushoyo, kodwa ke ngizoba nje mfishane 20 minutes ngezwi nje lodwa kwincwadini kaJohn uchapter 4. Ivesi nje lodwa ngiyazi ukuthi incwadi ejwayelekile mamakhaya, but leli vesi noma ngaliwi ignore, sivule sizame ukuthi sithole the context, then we leave out this verse. John chapter 4 verse 5. Kuleli verse uJesu uphuma eJerusalema uya eGalile. Now because of history, amaJuda namaSamaria abazwani babumdaba, because abanye bathi laba ama-half breed kuney'nhlamba abanikana zona. So bishop ukuze uye eGalile, it will take you 3 days ngoba akumele unqamule, kumele ugoe around. Nangibamba ngithi ukuze uye eGalile, you need to go around. That will take you 3 days. Kule chapter uJesu uyazi ukuthi namaSamaria bazwani, yingakho ivesi eliphezulu lithi bakuswelekile ukuthi anqamule. Bakuswelekile ukuthi enzeni. Now there was an appointment anayo. That is why he had to go through, not around. Remember, going back to the chapter, unalo mama waseSamaria, you know history yakhe, I won't dwell on that. Uma ubheka geographically presiding, the area was very hot. Now ubuya emthonjeni, mele uye kuseni before kushisa noma ntambama selipholile. But ngenxa ye-history yalo mama uya emini la kushisa khona, so that angazohamba nalabo abanye abomama.
Angithi labo mama hamba nabo bayayazi history yakhe. So ubalekela ukuthi bangayikhulumi history yakhe. Uya ngesikhathi esirongo kulokhu amanzi. Ngicabanga ngizabona. Akahambi ngesikhathi esiright. Uya ngesikhathi esirongo kanti she doesn't know ukuthi une-appointment emele ngo-12. Ujesu had to go through. Uyafika emthonjeni umama uthola this handsome boy uhleli. You know the story ngiyamlela bazalwane. Because of time lithi iBhayibheli uma efika uJesu uthi uphuzise kwivesi esilifundayo. Uma ubuka the last part of that verse lithi iBhayibheli lowo mthombo bekuwa kabani? Bekuwa kaJehova unikabani? Uyisakhe uJoseph indodana yakhe. Now that means lobo kwakuyi-inheritance noma kwakuyifa elinikezwa indodana. That is why uJesu makathi iphuzise is bringing the history. Siyahamba kithi. Yilabo uJesu makathi iphuzise, she's bringing the history ukuthi ngizophuzisa kanjani ngoba siphuzisane lo mthombo sashiyelwa. Now she's concentrating on inheritance ephelele isikhathi, not knowing ukuthi the new inheritance ime phambi kwakhe. The new inheritance ime phambi kwakhe. uJesu uyambona ukuthi lona she's bringing the history. Kangakanani makumele usindiswe, you are bringing the history empilweni yakho noma ukuthi efemelini yethu akukaze ukhole noyedwa boma insindiso sengephambi kwakho. Uthi lo mthombo omkhulu wethu haleluya onikezwa indodana enguJoseph. That the new Joseph, he is standing in front of her. Lithi iBhayibheli uthi uJesu ukube ngowazi ngoba abantu bahlala emanzini wadala amanzi angasabele kodwa the new waters amaphambi kwakhe. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli umama usaconcentrated kumanzi amadala kodwa kunamanzi amasha ngaphambi kwakhe. Yingakho uJesu wathi kube ngowazi amanzi lawo amadala aphelele isikhathi kodwa mina ngizokunika amanzi amasha azogobhoza esini sakho. The new inheritance. Hallelujah. Bantu abasha, stop dwelling ey'ntweni zakudala. We have the new inheritance enguJesu ongaphambi kwakhe. Uthi lo mama angeke ngiphuzise uJesu uthi yazi kube ngowazi lamanje engitshela ngawo mina lo Joseph ukhoma ngayo ayenda uJoseph ongaphambi kwakho ngokhohle ngehistory ngokhohle ngemuva lakho namhlanje kunesimo noma kune-inheritance entsha. That is why ivesi eliphezulu ukuthi bakusolekile to break that old covenant. Precisely, we pray namhlanje ukuthi let us not stuck with old covenant. Well, the old covenant in the terms of provision. But the new covenant, ebese nakunika amanzi azogobhoza impilo yakho yonke, not namanzi ane-history nanjoseph nojakobo. Lithi iBhayibheli umama obekabaleka abanye abomama ushiya bazalwane
ubaleka abomama noma she's avoiding abomama, kodwa uma esezwa le ndaba ushiya imbiza ebekazokwakha ngayo amanzi, ushiya ke tu noma the old covenant. Hayi bazalwane, hayi ake shiyeni ngoba abanye sihamba nama-gift without a new covenant. Asinamanzi amasha usaphethe igift ukuthi ngingakahlabeleli mina akuzwakali kahle sokuthi that's an old covenant. Yiza kwi-covenant entsha noma kungakakhulumi mina akuzwakala bekuze the new covenant. Lithi iBhayibheli wawushiya inkomo ubuyela kulabantu ababalekile. Bashobolayo uJesu ubonile ukuthi it will be difficult for him to go and preach with Samaria. That's why he uses the same woman. Obalekela abanye bomama ushiya inkomo uyagijima uyafika simayeze iSamaria bantu abasha endaweni ohlala kuyo bantu abasha kuyenzeka you can't come to your destination noma la uhlala khona to come and preach, but ngenxa yakho you go and preach of what he taught you. uJesu can't go ayoshumayela eSamaria, kodwa dathumele kuba uye preside ofika yohamba ashumayele ukuthi wozani nizobona omtshele bonke akasana ndaba ukuthi labomama bazi history yakhe yamadoda, akasana ndaba nalowo mgomo afika ushiya nawo, kodwa useshumayela izwi ukuthi wozani nizobona omtshele bonke. Lithi iBhayibheli nawuyilandelisisa history iSamaria kaphenduka ngenxa yalobaba, aphenduka abantu elokushini lakho ngenxa yakho Yesu. Haleluya. Abephenduka abantu, abebonakala ukuthi ukhonze cross. Into ishumayela into esishumayelayo, hamba ushumayela ube isibonelo esihle ngoba presiding we have the problem. I said siba ama-actor babomdaba. Do you know actors? The actor. Uhamba uphethe script. Uma the director athi ready action, ungena kwi-character. Kunaleli etrendayo yakaJonas. Bothi igama lakhe lalempela uSidumo njani, kodwa makuthiwa action uyaphuma kuSidumo abe leyo character, mabaqeda ukuthi cut abuyele uSidumo. So nasebandleni siba nabazalwane aba-actor abalindi action ngoba sekasepulpit afika ashumayeze ngidilike indaba, mabaqeda ukuthi abe naphuma kufana nokuthi bathe cut. Oh Jesus. Hallelujah. Abuyela abe yihlathi umangane ukuthi akasubmithi ngani ku-presiding. Ukhoshini ubaba kukhomba kodwa ukuthi naye epulpit ubethe stage alinde action. Come next week Sunday ulinde action. Mathiwa ngena ubi praise and worship kuthiwa action angene asayi praise and worship isikhale mawaqeda ukuthi amen kuthiwa cut abuyele esimeni. Umangane upresiding uvele inwele ezimhlophe nje inxeba yakho ngoba busy acting. Hayi bazalwane, ngiyazi ngishaya iyouth kodwa ngishaya ngapha phezulu ngoba sifaka amakholoro but the behavior yethu ngathi yangapha. Hallelujah. Ngiyayiphinda sifaka amakholoro kodwa the behavior yethu ngathi yangapha.
Uphrisayile ngisaphela ame akhuza abantwana aphinde ezekhuza nabo. Ngihlele pulpit. Jesus. The whole bishop ngihlele pulpit kodwa uyakhuzwa. Makusazwile ubhizi. Ucofa nefoni. Kuthiwa sihlala sithe. Kodwa namhlanje what I'm bringing, we have a new inheritance. Akesikhohle ngale ndala. I'm praying you today. Masiphuma la namhlanje. Sizoba a new being. Nomama uye amdala emthonjeni. Bazalwane. Uya ne-history yamadoda. Kodwa makasuka emthonjeni uya with a new name. Yingakajozanini. Labe bebangamfuni. Kodwa uyejozanini. Nizobona ukumtshele konke. Namhlanje silayelo nabesiphume negama elisha. Emabranchini, abo-branch leader, abangabi nenkinga yakho, ongafuni ukukhipha imali, abangabi nenkinga yakho, ongafuni uku-attend izinto zabantu. Ngoba ozokukwenza kuzobe kureflecta your branch leader. So ungathenga u-branch leader lehlazo. Lithi iBhayibheli, no mama, she was focusing with history. She was focusing kuma ancestors. Kodwa uJesu umephambi kwakhe. I am the new covenant. I am the new inheritance. Akukhohle nge-inheritance kaJosefa. Hallelujah. Ngoba noJosefa, it was an overshadow of yami. NgiuJesu ngimephambi kwakhe. Bazalwane, ake sithi we have a new inheritance. Ake sithi we have a new inheritance. Yazi ubaba wethu oNkulunkulu inheritance uyithathe phila. Ngicela ukuphinda. Noma inheritance kudinga ukuthi uzofe baba umntana. Bese abantwana bakho babheka ifa. Kodwa uNkulunkulu wethu ngoba kafi ifa uthola saphila. Hayi bazalwane. Indodana yolahleko ngiyacela ifa ubaba saphila. Wamnikela. Lithi iBhayibheli eseqedile konke ngokwe-history presiding. Uma umntwana adulile ekhaya hamba makabuya ke-village bayamxosha noma bamtapa ngamatshe ukuthi angasabuyi ngoba uthele ubaba nehlazo. Kodwa lithi iBhayibheli nobaba wayekadile ukuthi umntwanami usholela uzovela. Lithi iBhayibheli mayevela, he was the one who was running ukuthi the village ingamxoshi. He was the one who was running ukuyolitha umntwana wakhe. Nathi entweni zethu endala uNkulunkulu wethu noma sesibuya sesinayo ihistory kodwa yini open his arms athi mntanami welcome. Sigqoke ingubo Yesu nisifake intandato i-authority ukuthi masinyathela sinyathele i-authority. Namhlanje we have the new inheritance. God bless you. Another exciting moment is Silane Trust, our rock of salvation. With Blue Nation, Sinomama Wesizwe ngapha. We had a fantastic day with sports. We bandlale Kovezinini, Mighty Vision, Ganye, Necross. Umama Wesizwe uzozisho ke yena esimama ukuthi what meant to her this event. Abona abantwana bakhe behlangene bayenza such a significant thing. Greetings, ma'am. Yebo, njani? Siphilile mama. Siyaphila. Naba babalandeli nabathandi beMoza Music ne-Engaging Life. Yes, siyabonga kakhulu ukuhlanganyela kule ndawo esikuyona kwi-Christ Rock of Salvation, kube yikhova, kube Mighty Vision. Kube mnandi kakhulu ukubona amabandla ehlangene
esebenza eworker as a team. Ave kumnandi ukubona abantu abasha bethandana, bezwana, kungekho ukuxabana, kumnandi nje kujatshulwe. Kuyajabulisa lokho. No, masibonge kakhulu ma. Yazi ngibabuzile abosisi lapha, laba badlala netball. Ngababuza iquestion A1 yokuthi siyazi ukuthi lo mhlaba esiphila kuwo abantu besimame bayahlukumezeka kakhulu and abanye bayathula. Nasemasontweni ikhona lo mkhuba lo Sathane obhokile where abantu bangaya kuphi banenkinga bona, where do they go if there's a problem? If uyahlukumezeka umuntu wesimame, ikhona i-channel for ukuthi akwazi ukuthi reach out kuwe to raise the issue. Yes, ikhona. Bayakwazi ukuthi beze kumina uma beneyinkinga. Mangibona ukuthi nami kungaphekwa amandla bese ngiyandlulisela kuphi endaweni esifanele la bezokwazi ukuthola khona usizo kunokuthi umuntu ahlale enenkinga angasizakali. Lalela ke mlaleli nomthandi we-Engaging Life. Umama by profession uku-education. Yeah. And ukuprova lokho ubona ngabazalwane izinto bebazisho emlonyeni wabo kuphuma amazwi Pastor Chris. Yes. Wemfundo. Yeah. Mama, that seed eplanteke ebandleni ukuthi imfundo and the implementation yakhona akusichazela. Ukufunda nje kuyinto ebalekile kumuntu. Kuyamsiza kakhulu umuntu ukufunda. Afunde athande bani uNkulunkulu. Kubalekile ukuthi usufundile unjalo umthande uNkulunkulu. Ngoba konke esikwenzayo sikwenzela bani uNkulunkulu. Ucela uNkulunkulu ukuthi ucela akuphe ukuhlakanipha. Ngoba kulokufunda kwakho uma ngabe uzosifundela kodwa ungazange ummeme uNkulunkulu akukusizi ngalutho endleleni. Uyahamba bese uba umntwana onjani olahlekayo endleleni. Kanti uma ngabe uzohamba noNkulunkulu kuyonke into yakho oyenzayo nokufunda kwakho kuyakusiza kakhulu endleleni. Yeah, education is power and that's the only way abazokwazi ukuthi baphume ku-poverty through education. Yes. Manje ma ikhona lenkinga le ukuthi kana bathi bangalifundi iBhayibheli kodwa bafunda ama-academics awo and leave the word of God outside of this. Yini advice ngobanikela ukuthi bangenza kanjani because it's not going to work for them. Yes. If bashiya izwi but babambe academic. Yes, kubalekile ukufunda izwi likaNkulunkulu. Engeke ngikusho kubo usuku nosuku akungabi nesikhathi la uvele ulala ungazange ulifunde iBhayibheli. Ngoba kumele uma ukhuluma ngeBhayibheli ukhulume ngento enjani oyiqondayo noyi-understandayo, ungakhulumi ngento enjani oyizwile. Kubalekile ukufunda iBhayibheli ngaso sonke isikhathi basondelane nobani noNkulunkulu. uNkulunkulu uzobasiza endleleni. Umbhalo ongcwele khona la usifundisa khona usitshela ukuthi uma ngabe ulala uyolamba. Yeah. Mawulala uyolamba. Kusho ukuthi mangabe ungazange uzufunde wakhona la eBhayibhelini uma ungazange ulifunde iBhayibheli futhi vele uzohlala ungenalo ulwazi njengokufunda esikolweni. Mangabe ungazange ungekufunda kunesikhathi kusho ukuthi wena ayikho lento ozoyibhala angeke usizakale ngalutho. Kubalekile konke ukufunda ngapha ufunda ekusiza uNkulunkulu neBhayibheli. Umazi uNkulunkulu ukuthi ukhona uNkulunkulu uyasisiza ngezikhathi zonke. Abe kumnandi ukuhlala uNkulunkulu ngoba uyazi nokuthi endleleni yakho uma uhamba kumele uhambe kanjani. Liyakuguide, liyakulawula ukuthi kumele uhambe kanjani endleleni. Liyakusiza kakhulu. Sekasho konke umama wesizwe sesiphethe mama to umlandeli we-Engaging Life nombukeli ekhaya weMoza Music, the message ungayithumela khona since youth ka-1976 is marking 50 years on anniversary. What can you say to them? Izinto ezazenzeka kudala zazenzeka kodwa namhlanje asibambeleli kuzo. Asabambeleli kuzo. Okwethu ukutshela abantu abasha ukuthi okwenzeka kwakwenzeka ngoba kulungiselelwa nina ukuba nikwazi ukuphila kulesikhathi eniphila kuso. Okubalekile ukufocus kuNkulunkulu nokufocus ezifundweni zakhe umuntu azenza. La umuntu enenkinga khona akavele obala ukuthi yazi la ngiyakuthanda lokho bese azokwazi ukuthola
usizo kunokuthi umuntu ahlale engenalo ulwazi. Kumnandi kabi ukubuza izinto mangabe ungazi, uzosizakala kuphi endleleni. No, well said, ma. You've just udlale kahle lento. Sibonge kakhulu ukuthi ube khona nathi. Ngiyacela nje kimi advice engathi kuyingekunika as a first lady ukuthi ubasize more. They must always go to school. Yes. Isikolo sibalekile kakhulu. And then what we do engaging life, we have a session lapha bamela on Thursday, educational cinemas. Yes. Ukubasiza how to navigate Yes. impilo, because it's situation inkinga ukuthi bathola ama qualification but they cannot find jobs. Information ayikho. Engaging life is there to assist them. Pastor Mbata is there. Ungakhuluma naye sinike more. Bursaries are there. Information is there for all your kids. Lalela, sino first lady, sinaye until tomorrow. Simbambile nje la Eduze kwethu. Don't forget TikTok, Engaging Life, YouTube channel, Mozart Music. Hey, she's not just the first lady. Go to the album Christ, Christ the Rock of Salvation. uNkulunkulu uThixo nomusa, and just check the sleeve itself. She is the lady behind all the work. Lalela sekeleni writer, let's just buy the copies and also sithenga music and support music wethu waseZayoni. Don't forget every Thursday 6 until 9. Engaging Life, where life matters. As Pastor Chris normally said, the Spirit of the Lord Always flow upon the face of the deep. Sibuyile again endaweni esigameko. Event ngiyawuza umsindo ngathi event seyaqala, yabo. Nayi ke manje into ezoqaka manje nge-Engaging Life ukuthi hawu. Ngathi lo baba esihamba naye uPastor Mbatha, uyu program director of this session. Hey, so ngithatha ngimdonse manje akhiphe ubu-Engaging Life manje afake ubu cross bakhe manje as a member of the church. So he's a program director, by the way. Pastor, Yes, sir. sesibuza wena ke manje uyasikipha lesasigcoko. I-program iyaqala manje kuzowenzakalani? Okay, now kuzobe ku-worship to intercede. Then after kuba nomkhuleko esiyazi ngolimi lasezayini ukuthi isiguqo, short one. Then after uNkosi Sihlangene, masiba kuNkosi Sihlangene bese yaqala ama-messages ngama-regions. Okay. After ama-messages ngama-regions kuzoba i-praise worship, sermon, then motivation, then closure. Hey, kukhona le motivation la. Hayi right zibondile impela. We cannot wait sizuzwele uNkulunkulu ayenza umsebenzi kuleli bandla. What a youth conference. What is your say youth conference? Ubona ngathi bene energy ngendlela mangalisayo. All I can say, just tune in and just nje loke nisfollowa kanjalo. Christ our rock of salvation. Yeah, no. Shalom, shalom. We're still going inside. We'll learn and see messages. uNkulunkulu asebenza someone others isiguqo naso ngathi ngizulu ukuthi sikhona. Hey, sisezayoni phela ungakhohlwa lokho. Ngiyacela abazalwane egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Thando ngiyacela. Nobani umngane wakho
Oh, no-Pastor Umusa. Amen. Ish. Akusekuningi engizokwenza bazalwane. Ngiyazi ukuthi sibe nentendende kakhulu. Ya kodwa ke lokhu kubalulekile nakho ukuthi sikufake ngefastera sale sesiqeda. Siyayisithi if ku-possible ukushaya inyoni ezimbili ngetshe elilodwa. Let us do that. Ngoba mangathiwa siphinde sibuye sizokwenza okunye la kanti sesivele sikhona yabo kuDom. Uphethe 100 rand uzothengisa ikwecheckers. Uzwile uthi amafutha wekho ekhaya. Kodwa ngoba bashopo. Uthengise ufuna ukubuya uzothenga amafutha kodwa kuyanele. Uyayibona leyo. Yeah. So ke okokuqala nje ngicela ukubingelela kubaba uFusi. Amapholo. Nomama nabazalwane bonke ahamba nabo. Awusukume njengemote. Nakho abazali bakamama uMakhaya. Abazali bakamama uMakhanya bathandile ke bazalwane ukuthi uma size eThekwini ke beze bazobona ibandla lomntanabo. Amen. So nathi sithokozile kakhulu. Usisi wakho lo. Usisi wakho lo. Usisi wakho lo. Amen. Ukhazini. Oh, mama. Yes. All right. Ngibona niyalandana kakhulu. Siyabonga kakhulu bazalwane bamnqobo, siyakumukela. Siyabonga ukuba nawe nokukwazi. Umholi wethu from BIC osebenza nomfowethu uPastor uMbatha no senior pastor uCundu kwi-podcast yabo. Nibiza podcast nibiza Online radio. Online radio station. No Jupiter. Siyabonga kakhulu ukuthi basivakashele bazane bala. Sibonge i-youth yethu ngosuku lanamhlanje. Ukube le committee seduze yonke ngabe ngithi ayisukumile ngeenyawo sibone. Ikhona sekhona. Andalanga ntojanga zinhle. Oh, nangu zinto omabhalano wakhona. Nobabmathi nobamba nodata. Ufuna ngibise ngegama nothando. Why ngifuna ngibise na-111? Nobaphepha nokuphumla udadewethu from eMpumalanga. Ngibona ke abazalwane abasi-organizele le nkonzo ye-youth bazalwane. Amen. Yona ayifuna mama ibile lesixakaxaka esikhulu. Kodwa ke they pulled us through. Saze safinyelela kule zinga esikulona. Ngiyabonga kakhulu bantu bami ngokuthi noma ngabe kuthiwa kwenzekile but ningathengeki nikubambe ukubandla okwase ebandleni niprioritize ngoba kuzoza uNkulunkulu lokho kunye nidile nakho ngendlela enidila ngakho. Akho simanga esitheni bazalwane. Kodwa ke nje labantwana ngiyababonga ukuthi ababanjwanga umoya but bazindelelile ukuthi bahlangane balekelelane bengikhulekela ukuthi nje while besasebenza behlela le nkonzo bangaxabani baphambane bodwa. Ngoba uyazi usathana usebenza ngendlela. So basebenzile baze basifikisa la kulezi esikulona. Lama sports ethu
bengathi i-sort of i-tournament ethile. Bekukuhle bazalwane. Ngiyathembisa ukuthi next time izinga lakhona lizothi xaxa. Ngingahlebela usekretary wabo ngathi-ke akuyona-ke i-conference le besinayo kahle kahle namhlanje. Akusiyo i-conference. Bekuyi-sports day. Ngoba i-conference is another thing, akudlalwa nge-conference. Conference nje ematafuleni e-conference. Idlala ibhola ematafuleni e-conference. Akwenziwa lokho. I-conference is another thing futhi ayenziwa one day. Inikezwe iy'nsuku ngoba kuningi okuyi-information esuke ithululwa ni-enrichana ngayo ningabantu abasha nakhana. So lokhu kodwa kuhle ngoba nabo kuyabahlanganisa abantu abasha, kuyabagcina futhi endlini kaNkulunkulu. Bashayeleni ihlombe kakhulu abantu. Bese sibonga nabo bonke abazalwane abaphushile ukusuka ey'ndaweni ezikude baphumelele ukufika la. Azisivamisile iy'ngozi. uNkulunkulu muhle kithi uyasilondoloza bazalwane. Angisho ukuthi makwenzeka mhlawumbe kuyobe kukanjani kodwa uhlelo lukaNkulunkulu nje siyasimbonge uma ngabe sikwazi ukudriver sikhathele size la sibuyele emuva sikhathele siyimvuthu kodwa sibe safe endleleni sifike kahle emakhaya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangalo. Sibonge-ke nangamawini. Hayi cha yikho. Because ndizikhokho lona nibashayi Sabanenebu. hayi nibanenebu siyabonga kakhulu ukuthi igama lenu liphakamisile endaweni. Then okugcina-ke bazalwane esikuzele la kuzokwethula igatsha lethu lase-Durban elibizwa ngoBesta. I-branch yethu le esiyibiza ngoBesta. Namhlanje sizokwethula yona, sihlanganisile nale conference ye-youth kwaba uBesta ukuthi silontshe, then from here sizohamba siye esimemweni la eduzane khona labaBesta futhi la simenywe khona ibandla i-unity. Uma siqeda lapho-ke sesiyobe sesiqedile cishe konke sizobe sikuzele eThekwini. Iklasi labo lilaphaya enzansi kwaBesta, alikho kule sikole. Angiyazi izoba kanjani kodwa yona isifundo kamhlaba. Sometimes kuke kwenzeka into enje, uyithola kwenye iprovince ufundisa khona, uyitshela ukuthi nakwamanye ama-province mhlambe sebeyibambile leyo nto kanti awuzange wakhuluma ngayo. Kodwa eMpumalanga kwenzekile ngaxoxa ngale nto ye-launch. Abazali abaningi baseGauteng bebekhona. Angithi bazalwane. Bebekhona. Engikuthokozela kakhulu ukuthi ubabuganga wayekhona masilontsha ibranch yakho eWitbank Madela. Lapho esathi khona uNkulunkulu akasahlali ethempelini elakhiwe ngezitina. Niyakhumbula bazalwane? Akasahlali ethempelini elakhiwe ngezandla ngezitina. Sathi uNkulunkulu usehlala emuntwini. Safunda incwadi yabaseKorinte bokuqala ichapter 6 iverse 19 ukuya ku-20 elithi anazi ukuthi imizimba yenu iyithempeli likamoya oyingcwele. Dladla uyayizwa le ndaba?
Anazini ukuthi le klasi leyithe ayinjalo. Anazini ukuthi lendlu yesonto iyithempeli asisho. Sithe thina uma sixoxa lapha kwaqala itende labizwa ngeTabernacle. Inhloso kaNkulunkulu kwakuwukuthi wayefuna ukuhlala phakathi kwabantu bakhe. Niyakhumbula bazalwane? Kwenziwa kwaba yitende elisuswayo phanjwe nalo makhaya. That is why libizwa ngeTabernacle ngoba it's a residing place kodwa emuvayo le eyayenziwe ngaleso sikhathi. Wayenzela uNkulunkulu ukuthi abe nabantu bakhe. Inhloso yakhe uNkulunkulu wayefuna ukugcina engene kubantu bakhe ahlale nabo permanently angahlukani. Ngiyayibamba le nto bazalwane. So kungakho ke sifundisa into ethi uNkulunkulu kwaphela lokhu kokuthi kuthiwe nali ithempeli nayi indlu yesonto. uNkulunkulu ula kuhlonishwe leya ndlu yesonto. Futhi yaphela lento yokuthi kushiswe impepha endlini abayibiza ngendlu yesonto. Kukhanyiswe futhi namakhandlela endlini abayibiza ngokuthi indlu yesonto. Kubekwe nezikhala ekhoneni ngoba napho kwakhona induku kaMoses. Niyayibona lento bazalwane? Yaphela le ngoba lezi zinto zazikwiTabernacle zikwithempeli ngoba zazimele uJesu, zaziyisithunzi salokho okuzayo. Uma efika-ke uJesu zonke lezi zinto azisasebenzi ngoba usefikile oyilezi zinto uqobo. Niyabamba le ngisho. Ngathi ngisasole believer sidala ngathi yabona mangabe kuqhamuka isithunzi ufuna ukubulala umuntu wazishape ekhanda lakhe uphethe isibhamu bese mashiya kuvela isithunzi sekhanda lakhe kusuke kungakaveli yena. Uma ushaya isithunzi awukashayi yena. So isithunzi yinto engesiyona kodwa esho ukuthi kukhona okuzayo. Then ke uJesu Kristu uma esefikile zonke lezi zinto zabe seziyandlula ke bazalwane. Nibayeke ke laba abafaka amaladi eindaweni zokukhonzela. Ngiyayibuza umbuzo lapha ngathi mangiveza indaba lapha eWitbank ngathi njengoba kuyiseklasini ley'ngane zesikole nizolanda zonke lonke le mimoya niyoyifaka lapha niyibeke ekhoneni zifike iy'ngane zesikole zifike ey'hlala. Enye into eyenza ukuthi kube nemimoya ey'koleni buholi wami yile nto ethi amabandla akhonzele ey'koleni abanye babaholi abawaphethe bathwele ngezinto ey'ningi engigcina lezi zinto ziphuma zingene ey'nganeni zesikole. Bese iy'ngane zigcina zigula kuthiwa zingenwa yimimoya zingenwa yizo zonke lezi ifakwa abantu abasonta khona lapha. Ngoba laba abantu abalethile uNkulunkulu kodwa bafuna ukufeza kwabo, bafuna ukuba namabandla amakhulu khona. Ngase ngabekisa ngebranch enye engiyithandayo amafesibonami alenhlazathe ngathi bababoleka indlu yesonto. Bababoleka indlu yesonto. Uzani nizokhonza la kule ndlu yesonto. Kwakhona omunye wabathandayo odresa 1 2 3 wathi uthi umoya hambani niyolanda ubaba uMgaga azokhanyisa amakhandlela alethe isithunywa secross la ngathi endlini kabani ngoba le ngakusiyeni umolekiwe le. Sifunani manje isithunywa secross endlini yabanye abantu. Uma nithi mina ngizoletha isithunywa la ngazini ukuthi lo muntu njengoba emise lendlu le esonta la wenzani la.
sesogibelana izinto la. Yabo ukuthi bangazazi indaba zami mina. Sengiyasuka-ke eNewcastle ngiya eMpumalanga ngiyoshisa amaphandlela ngibize ingilozi nami engazi ukuthi ngilanda kuphi ngizoyifaka phezu kwenye ingilozi la. Bona laba abangibizile abangiprofitile bazohlanya bona bebodwa bena. Ngoba lesizimbili lezi zinto. Ubone kwindlu yesonto ke. Wena usufuna ukuzofaka okwakho. Ngaphinde two ngathi isikole akusise sakho. Uqhashe nje iclass. Uma sithi thina sikumisa esikoleni kusho ukuthi mhla isikole sathi awusahlali wena la asisadila. Wahamba futhi wayosisikole. Sekufanele futhi ibandla liyokumisela kuleso sikole lokulojisa. Baphinde basuse kuleso sikole bathi siyabhala siphinde silandele thina ngoba phela manje isithunywa sethu sithi thina la kiwa khona ngelovu lapha. Ukulontsha kwethu bazalwane uma sithi siyalontsha ibandla sisuke siza nje endaweni eholweni sizotshela abantu bendawo simbonisa abazalwane sibabonisa abazalwane abasha basekhrishu ukuthi i-cross isikhona kule ndawo. Ebese-ke abazalwane base-cross benza umsebenzi kaNkulunkulu wokushumayela ini ivangeli. Niyayithola le ndaba msakazi? Amen. Niyayithola le ndaba? Amen. Ngoba uNkulunkulu akasahlale ey'ndongeni. Uma bona benoNkulunkulu besindisiwe bemamukela uJesu Kristu eyinkosi nomsindisi. Umoya ongcwele uphila kubo bona. Kungakho wangifundisayo mina wathi ngisho noma ngabe singena ehholo emini bekade bedakwa khona bedla ama-drugs khona kodwa thina masifika singena singabangcwele yonke imimoya ebikade lapho kufanele iphume yayo. Ngoba sekungene obani abantwana bakaNkulunkulu. Amandla akithi. Amandla awekho ehholo esikulo. Kumele sihlule okufakwe ehholo. Wasangena. Kumele ehholo lishintshe. Kungene umoya ongcwele. Ahlale nanje kule. So wasigama wayikhona uzoyichaza le ndaba Petero. Esizokwenza sizothula ke manje endaweni yakwamasho ukuthi isikhona uChrist our rock of salvation. Bamati no babugama nonke sondelani nabazalwane manje. Nime la simbone nabazalwane banibona ukuthi ngisithi kufanele bazalwane. Niyabela. Bazalwane bonke base-Cross niyayibona i-branch ekhona kwaphela. Niyayibona bamshayisana. Salawat. Yaphile. Ngiyathokoza ukubona nje. Siyabonga kakhulu bazalwane. Cha baningi igama. Baningi labazalwane ukuthi kungathiwa ngelila ngasizwe kuthiwa i-branch yakwaBesta ayikho. Noma kuthiwa akukhonzika. Abantu abaningi kanje angeke. Naba ogcaba bakhona. Bonke bazalwane kambe banomcethu sibongo. Malimele. Bonke niyabona nje i-branch leke ephilayo bazalwane. I-branch ephilayo. So ekseni njoba sila eJohn Dube kungenxa yokuthi eyona facility esitholile ukuthi sikwazi ukuthi senze lenkonzo ye-youth. But from here we are moving to umlindelo ovele ulapha kwaBesta. Ihholo nje mawuphuma nje ehholo aweqi nomgwaqo. Ukhaya nje samoya ungenela nali class kulabe ekhonzela khona. Amen. So uma sesisuka la bazalwane sizohamba siye emlindelweni singene khona siqede sicule bese ke siya eclassini labo inkundla la bekhonzela khona.
just ukuthi sibe kunyawo lwethu khona ngoba kuseduzane kakhulu, sihlabelele sikhulume noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu njalo labazalwane uma behlangana beba lapha kuleya nkundla abe nabo bathi noma belishumayela izwi likaNkulunkulu. Kodwa-ke yazi ukuthi umlilo awokhela angazi ukuthi lento ngizoyithini. Ikhandlela elicishile alilokheli elinye ikhandlela. Ngibeka kahle. Hey. Kusho ukuthi nami sengingaba yipiyoloji shaya izinto ezinje. Ikhandlela elicishile kama. Ikhandlela elicishile alikwazi ukukhanyisa elinye ikhandlela. So lento ithini kama? Ithi kuwe kufanele ube ikhandlela elikhanyayo ukuze ukwazi ukukhanyisa ikhandlela eliwucaba. Ngikhulume kakhulu. Wayingincome kodwa vele ngikhuluma into ekhona ngempela. Angeke kama laba bazalwane basindiswe wena ungasindiswa. Uphasobe impela kwaze kwasindiswa omunye umuntu la. Lento ingekho ku. Angazi ukuthi ngizoyilo lonto izobibizwa ngani. Ngoba uma umuholi uyalandelwa. So abantu kufanele bakulandele kuma footsteps owahambayo babone ukuthi cha la silandela indoda ngempela. Indoda kaNkulunkulu. Kungakho ngiyibekisa lento ngesibani ukuthi kulabo bazalwane kufanele ube yisibani. Uyisibani umlilo ubuzobanjwa kuqala uma ikhanda ubanjwa abantwana bakho kama. Ubanjwe ibandla lonke. Uma benza kancane laba ukhona umuntu ozowubamba lo mlilo oqala before bona. Ngoba umbuso kaNkulunkulu siyawubanga bazalwane. Siyancintisana ukuya kuwo. Ngikhulume ngathi mina anazini ukuthi imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu. Noma ngabe imizimba yethu isiyilo ithempeli likaNkulunkulu, nina anisesibo abenu. Ngiyaphindela amakhaya. Nawe washona ngale lapha. Uma ngabe nje imizimba yethu sekuhlala uNkulunkulu kuyo, iyafa intando yakho. Kuphile intando kaNkulunkulu kuwe. Bese kuvela lento engiyithandayo ukuthi uma ngabe umoya ongcwele ephila kumuntu, kuba nezithelo zikamoya ezivelayo zibonakala. Umzalwane othi uyakholwa kodwa izithelo zingabonakali. Akekho. Ngiyathanda ke la emabandleni njengoba sisonta kanje sithestana kalula kabi. Ukathi umkhokheli abesifazane abeze bazopheka ekitchen bavele bamhleke. Wena ubona ukuthi akekho umuntu. Itest phela le. Uyayizilula kanjani? Uma ngabe kufanele kwenze ukuthi awusesiyo wakho. Usuthatha intando kaNkulunkulu. Kodwa uma usuyithathile intando kaNkulunkulu kubonakala ngezithelo nendlela owenza ngayo ukuthi lo muntu sekhona into emshisayo. Seyashisekela ukwenza izinto zikaNkulunkulu ngokuphelele ngoba uNkulunkulu akasayidrive yena, sekumoya kaNkulunkulu omdriver ngaphakathi. Bazalwane ngifuna niyibambe. Moya kaNkulunkulu osukudrive ukuthi wenze izinto. Uma ngabe uthi wena ungumKristu usadla ama-drugs, akekho uNkulunkulu lapho. Ngoba uNkulunkulu ngeke ahlale emzimbeni ogcwele ini. Angifuni ukukhuluma okuningi. Ngifuna nje ukushiya la. Kodwa le yibread umsebenzi uqalile. Gama olala abazalwane. Ngingumholi wakho ubabukheswa ukhona uphethe iregion. Hlanyelani manje imbewu. Shumayelani ivangeli eliphilayo likaNkulunkulu. Laba abazalwane
bangaphumi, bangahlehli, nilutshale uthando phakathi. Ayikho into eyenza ukuthi abantu bahlale bebumbene njengokuthandana. Ayikho into eyenza ukuthi abantu bahlale bebumbene njengokuthandana ngoba bafana nomndeni, bayanakekelana ngayo yonke into. So akuvame uthando la phakathi kwenu nonke ningabazalwane, ninakekelane, nibalane nabanye, nilikhulise leli gatsha. Cha, ngiyamangala impela, aniqalanga ligama. Negama ukumshayashaya uma uthi insizwa, cha zikhona lezi. Yabo lezi njengoba zingaka nje. Kufanele zilande ezinye futhi engangazo. Siphinde ilande ezinye. Kodwa vele omama bazonihlula ngoba vele omama emhlabeni sebebaningi kakhulu. Baningi. Kodwa nje siyabonga ukuthi bakhona laba besilisa onabo gama, and laba abakhona besilisa bazokwazi ukuthi bakulekelele nabanye abesilisa bekwazi ukubaletha la. Kodwa i-purpose iyodwa ukuthi nishumayele ivangeli, bonke abantu basindiswe, bamukele uJesu Kristu abe inkosi nokusindisa, bangabe besaba abantu, ukuze bathi mhlabelana singasabi ukuthi la kulele inceku kaNkulunkulu, kulele umntwana kaNkulunkulu. We are sure uya embusweni kaNkulunkulu. Bashayele izandla kokugcina bazalwane. Cishe ngathi Maswati angithinta isihlabelelo ngoba senikhona uma sekusefikile Thando. Sefikile kodwa late kakhulu Maseko, kodwa usefikile iSwati uMaseko, kodwa akusenandaba. Bengizothi ihlabelelani bazalwane bese siyabaxhawula kodwa ngeke khona izinto abayiphethe ngathi bafuna ukungipha zona. Ngiyadala bese sizopha ngithi kodwa nje khona ukuhlola abawuphethe. Kama nginike bani iwena imic noma ngikuma. Secretary General, ama-bishop wonke, ama-senior pastors, ama-pastor abonke. Siwumuzi wakwaBesta. Besizocela nje u-first lady eze ngaphambili. Eseza u-first lady mhlawumbe ngikuveze lokhu presiding. Usakhuluma ngothando. Uthando luyagobhoza kule branch. Hayi ngeke umthinto oyedwa thula. Mangabe uyinikela siyayisithi welcome to emahlanyeni. Uzofika uhlanye kanye nathi bese sikusabela nani sikubuke. Hawu 2 weeks usuyahlanya nawe. Hayi. Yize ngithi namhlanje ngathi khona lo moya oba khona umuntu umeyinikela. Immediate lo moya esinawo vele ungene yena loyo muntu. Ngoba ngendlela esibambene ngayo angikwazi ukuchaza kodwa ngiyakubonela. Mama ngicela uze eduze kweso kakakho.
Siyalithanda kakhulu. Kube khona umbono kubazalwane wokuthi silonjwa sifisa ukunipha something but amandla asinawo ukuthi sinike lokhu esikufisayo, kodwa sasesithi asizame okuncane. Esithi nje mama hamba uyidlela amafejefeje, uthanda ukunika isoka lakho, uthanda ukusishonisa, ngiyadlala limunye. Yebo, amafejefeje akho lawa mama, su-besta branch sithi asikunikeze. Bese hayi ngathi basho ozakapha. Bese ubaba sithenge amafejefeje. Into esibonile baba esibonile ukuthi hayi uyazongeza ngoba uyazongeza. Hayi kuhamba ubusuku bonke ukhathale. Size sibuze ngiyasayivukela noma kwenzakalani. Sasisithi hayi asilande umshini othi inyawo. Wakhola umshini. Kodwa-ke phela uzofaka ezakhe inyawo umuntu uqedile unike nomama. Ngoba senze show ukuthi umshini awunawo umbala odetermine gender. Sithe ngoba ishethi lethu ulipink, nomshini awube pink. Ukuze noma akwazi ukufaka inyawo zakhe. Bese ngaphekwa lokho ngoba sithanda nonke. Sizocela nje i-Bishop desk ime ngeenyawo la ikhona noma ngezandla ngaphambili. Ime nje ngeenyawo la ikhona. Itafula lonke likaBishop leli fanele isiphethe i-donation. Unama-token mancanyana bantu of-appreciation ukuthi siyamthanda nani kakhulu. Sifuna nje noma inini makuthiwa birthday. Nazi ukuthi ayika-birthday ngizobuya na-something. Ngoba kunalento ethi umuntu akaphumi itiye engaphuzanga ekhaya. Okusho ukuthi umuntu nomuntu ongenayo uyaphuza itiye, even amanzi uyaphuza amanzi. So bese esikwazi ukunikeza i-leadership yonke ngenxa yamandla. Uncane kakhulu kodwa senze ngale nkathi ukhipha nje lelo sawu luyisulu ukuthi kodwa kwaku-birthday wona. Yebo. Siyabonga kakhulu. Ngicela okay. Siyabonga kakhulu bekuyilokho nje baholi bethu ukuthi siyanithanda kakhulu. Ithina nani. Sanibonani balandeli nabalaleli balomsakazo wethu i-Sounds of Azania. Kulo hlelo lwethu enilithanda kakhulu i-Engaging Life. As we promised, as we have shown you while sisendleleni sesifike emaphethelweni manje. Isikhathi is just after 3, it's in the morning. Sekuphetheke konke. Now I'm going to, I've just pulled one of the youth yala ekhaya across uzozisho ukuthi ubani ngaphambi kokuthi ngimbuze umbuzo engifuna ukubuza esizovala ngawo our show. Good morning. Morning. Bingelela abalaleli. Sanibonani balaleli emakhaya, igama uThando Wakalanga. Ngikhonza across okuyi-Christ, our Rock of Salvation, under uBishop B.M. Gaga. Siyabonga Thando. Thando, we've come now to the end of our youth, can we call it conference or maybe a youth, service? Yeah, we can call it a service. Yeah, because when it's a conference is when now you're sitting down, there's meetings, there's preparations, there's all. So, I'll start in Thando, utshele umuntu obeka ngekho la. Ukuthi, how was it like during the day? What was happening during the day? From izolo siqale sadlala i-netball, sadlala ne-soccer. Kwi-netball i-Cross yaphuma number 1 bikade idlala ne-Mighty Vision i-final. And then kwi-soccer yaphuma number 1 i-soccer yase-Cross, and then number 2 wethu kube yiyo i-Mighty Vision. So saqeda imidlalo
sase siya kwi-youth service yethu la khona besikhonza khona sidumisa uNkulunkulu sesiyobonga ukuthi uNkulunkulu ube nathi kulo lonke lolu hambo lendlela sase siqeda ke namhlanje kuseni bekumnandi kakhulu enkonzweni siyabonga. Wow, ngufakazi bengikhona mlaleli bekumnandi. You know what, we still up, that's why we still up even now. It's in the morning but we still feel fresh though it's in the morning. Now please keep on subscribing More Zion Music, please, and then you also follow us on TikTok. Please like, subscribe, even on YouTube. You like and then you also subscribe. It's very important. And thank you very much. Winina balandili bethu abe TikTok. We are seeing the numbers are rising. The numbers are rising. Keep pressing. Ciao. Get flash. You're welcome. So she am a million. Hey.